Ayikho into esithokozisa njengokukhuluma nawe ngokukhethekile kwi-channel. Igama kuPastor Ningi kuyingosi yamaphupho. Ngiyathemba lokho khona uyaphila. Ngizodlula-ke ngizwe phana kutholakala ku-Proverbs 15 verse 29 the Lord is far from the wicked, but he hears the prayer of the righteous. uNkulunkulu ukude-ke naba ingcolile noma-ke ukude nababi, kodwa-ke uyayizwa imikhuleko yabalungileyo. Incwadi ke yanamuhla ingifuna ukukhuthaza abantu ukuthi kuzona zonke izimo ababhekana nazo bangayiko ukukhuleka. Ukukhuleka uyisikhali samahala nesinamandla. Engathi ke abantu bangabe babebhekene nenkinga baqale bekhuleke kuqala kunokuthi ke bemoshe imali, ngoba ke esiningi kunabantu abaningi njengenamuhla abayisola athi ngaya kothile ethu yasiza wangangisiza, ngaya kothile ethu yasiza wangangisiza. Imali siyisebenzise only if and when vele sekuphoqa, kodwa ke ngathi singaqala ngomkhuleko, ngoba ke inamuhla incwadi yasikhuthaza ukuthi uNkulunkulu noma ekude nababi kodwa kuyayizwa imikhuleko yabalungileyo. Into edingakalayo ukuthi singabi ohlwini labantu ababi, sibe ohlwini labantu abalungileyo ukuze uNkulunkulu ekwazi ukuzwa imikhuleko, ngoba ngenzeka siyakhuleka kube ngathi uNkulunkulu akasizwa kanti ngenxa ukuthi nathi singabantu ababi. Angidlule ngikhuthaza abantu ukuthi benganikela, ngikanza ukuthi inamba isegcineni, account isegcineni, kanti futhi inamba yami ngiyafoneleka, abantu baqhubeka bengifonele. Usenamile wakakunene uthi thanks Pastor Winning, you are of great help to us. Please help interpret the dream. Now this dream that has happened 2 times already. What does it mean to dream eating grains of sugar mixed with powdered milk? Into yokuqala ngane ukuthi singayibalula ukuthi uma uphupha udla noma ke ukhuma ushukela, lolu uphawu luhle kakhulu nolusho ukuthi uzokuba kenenhlanhla, lungaphinde la luveze ukuthi mhlawumbe uzothola ingcebo nenjabulo empilweni. Kanti lingaphinde la siveze ukuthi uphupha ukhotha ke ubisi lwempuphu, lolu uphawu luhle kakhulu nosuke lukhomba la ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukusizakala ngenxa ke yesiphiwo sikamoya njengamanje noma ke losonaso. Kanti futhi ngaphinde kusho ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukusizakala ngenxa yeinsiza onazo empilweni njengamanje. Okanye ke uma uphupha la mhlawumbe ukhotha futhi ke la ubisi lwempuphu, ngaphinde kusho ukuthi la umhlobo uzoba neinsiza eziningi noma ezanele ezingahleke zenze ukuthi ukwazi ukuba ke nenqubekela phambili empilweni yakho. Uyabona, asindlulele phambili sibheke la uChristina wakamakhanya uthi ke Pastor amen, kusho ukuthini ukuphupha ucula? Into yokuqala singayibalula ukuthi umphupha la ucula noma uhlabelela ke ngaphandle kokubhimba, lolu uphawu luhle kakhulu nosuke lubika la ukugculiseka, lungaphinde lusho mhlawumbe ukwaneliseka nokuba ke nenjabulo ngenxa ke yokuhamba kahle kwezinto empilweni. Uma uphupha ucula ke mhlawumbe ingoma ke izesonto, lolu uphawu luhle nalo nosuke libika isithunywa okungasho ukuthi mhlawumbe umuntu onesithunywa noma ke kade uvakashelwe umoya ongcwele ngesikhathulele. Ulondiwe Mbali uthi sawubona Pastor, kusho ukuthini ukuphupha umthandazi ethandazela abantu? Yokuqala uma uphupha ubona umthandazo ongamazi ethandazela abantu, ngaba uphawu luhle nosuke libika ukuthi unobizo nesiphiwo sokukhulekela abantu noma ke kuzofanele ukhulekele abantu ukuze ke baphume einkingeni zabo. Kanti uma uphupha ke ubona umthandazo omazi ethandazela abantu, uphawu lokuqala olungasho ukuthi ke mhlawumbe loyo muntu unesiphiwo namandla okukhulekela abantu okumele awasebenzise abantu bazophila. Kanti ke uma uphupha ke umthandazi omaziyo ke futhi ethandazela abantu, ngabe sephinde uma uthi uyamazi kube uphawu lichaza ukuthi mhlawumbe kengenzeka uke wathi kumcabacabanga noma uke wambona einsukwini sokungahle kube yi-flashback, okanye mhlawumbe uyisibonelo esihle kuwena futhi ubukela kuyena so ungahle ke umphuphe. Yabona, sobambe lapho kamaphupho ngethemba ukuthi ke uNkulunkulu uzosilonda aphinde sibuye kuwena sikhulume nawe ngokukhethekile. uNkulunkulu ke nilonde njalo.